Amen. Siyabonga ukuvuma ubizo. Ngizwile nje mangingena ntando ukuthi nami ngi-emotionally ke namhlanje. Ah, Hallelujah. Amen. Ngoba ngithathe nethawula lamfundisi nje ukuthi makwenzeka noma yini, but siyabonga mfundisi. Amen. I honor you kakhulu. Yes. And ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi asinike wena. Siyabonga for the conference. Siyabonga unyaka wonke ulo uyibambile uphikelela. Siyabonga kakhulu. Amen. Egameni lika Jesu. Yes. Amen. Conference Amen. was a wow. Bengithi abazalwane bazobangisana ukuzofakaza mhlawumbe abanamagama. Because okunye into kuyize but ungakwazi ukuthi uzoyiphimisela uthi. So ngizoba excuse ngalokho mhlawumbe kunjalo nakubona. Hallelujah. Ngiyabonga guys, ngicela nje uqale ngibonge before I continue. Elokubonga i-worship team eyithandwa zami engiyithanda ngenhliziyo yami yonke. Amen. Thank you so much guys. Thank you so much. Ukuzibona. Hallelujah. Nize nizopractice sane. Inkosi nje ngathi ngakwenzela uphase ngo A bodwa. Amen. Hallelujah. Amen. I-commitment yenu guys. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uyibonile futhi uzonihambela phambili ngoba akawadla amandla omuntu. My ashes oh ama ashantando. Siyabonga kakhulu. Thank you so much. Really wonderful. Nje really wonderful, wonderful ngalendlela emangalisayo. Hallelujah. Siyabonga nje kakhulu bazalwane iminikelo. Wow, siyabonga kakhulu. Thank you so much ukuthi conference ni onile nayenza eyenu. Hallelujah. Amen. Sanibonga nje nonke bazalwane mangikhohliwe ukubonga hayi ngoba yabona but ngiyabonga. Hallelujah. Amen. Amen. Sizovula uGenesis u28. Hallelujah. I will continue la uXolana kade khuluma khona last week. Hallelujah. Genesis 28 verse 20 and 22. Hallelujah. Amen. Genesis 28 verse 20 kuya ku 22. Cela ngifundele sima. uJakobe wenza isethembiso wathi uma uNkulunkulu eyakuba nami angilondoloze kule ndlela engihamba ngayo angiphe isinkwa sokudliwa nezingubo zokwembatha ukuze ngibuyele endlini kababa ngokuthula khona uJehova uyakuba nguNkulunkulu wami nalelitshe engilimise libe yinsika liyakuba yindlu kaNkulunkulu nakukho konke oyakungipha khona ngiyakukunika okweshumi. Then Jacob made a vow, saying, If God will be with me and keep me in this way that I am going, and give me bread to eat and clothing to put on, so that I come back to my father's house in peace, then the Lord shall be my God. And this stone which I have set as a pillar shall be God's house. And all of that you give me, I will surely give a tenth to you. Hallelujah. Amen. In this chapter, bazalwane, sithola uIsaac, ubaba kaJakobe, ecommanda uJakobe ukuthi akangamthathi umakoti la eKenana, akahambe ayezweni ekhaya likababa kama wakhe ayothatha khona unkosikazi ePaddan Aram. Hallelujah. So we found uJakobe ke ehamba ka eya ePaddan Aram. On his way, lithi izwi likaNkulunkulu kwafika ukuhla. Hallelujah. Wase wabheka indawo azophumula kuyo. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu wase wathatha itshe wacamela kulo walala. So kuthe melala wase waba nephupha. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu wabona angels. Hallelujah. Angels of God ascending and descending. Hallelujah. On a ladder elalisuka emhlabeni liya ezulwini. Hallelujah. Lithi iBhayibheli phezu kwalelo ladder there was the Lord. on top of that ladder. Hallelujah. And lithi izwi kaNkulunkulu, and God started to bless uJacob, hallelujah, in the dream. Hallelujah. Ushilo uXolani last week ukuthi la uJakobe wayengakamazi uNkulunkulu, hallelujah, wayengakabi ne relationship noNkulunkulu. I'm sure wayezwa ngoNkulunkulu, but wayengaka encounter uNkulunkulu, hallelujah. So mas uNkulunkulu mayekhuluma ke la, uqala uyazichaza kuJakobe ngoba ayazani vele. Uthi ene I am God of Abraham and Isaac your father, hallelujah. Bese yaqhubeka ke eyambusisa, uthi ene I will give you this place, hallelujah, wena nendlu yakho and your descendants, hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu, waqhubeka uNkulunkulu wathi, you shall spread to the west, to the east, hallelujah, and to the north and to the west, hallelujah. Uthi uNkulunkulu, I will be with you, hallelujah, I will not leave you, hallelujah. So ke we find uJacob encountering the true living God, hallelujah. Uze ethi ene surely the Lord is in this place, how awesome is this place, hallelujah, ngoba kukhona into aseyibonile, hallelujah, akade engayazi, hallelujah. So Jacob had an encounter with God, hallelujah. Umpostoli ukhulume kakhulu on Friday about having an encounter noNkulunkulu, hallelujah, ngoba when a person encounters uNkulunkulu, ushintsha ukwenza, kushintsha ukuhamba, hallelujah. Awusitsheli ukuthi you have encountered God, we see ngezenzo zakho nangokuhamba kwakho ukuthi kukhona okuhlukile osukubambile, hallelujah. So nakuJakobe ke kwenze kanjalo. Siyathola la mosiqhubeka sifunda, uthi ene uthi uJacob, I will set a stone as a pillar, hallelujah, and anoint it, hallelujah. Lisho njalo izwi kaNkulunkulu ukuthi uJakobe wathatha itshe walenza a pillar and wase anointa, wathi this will be the house of the Lord, hallelujah. Siyathola nje ukuthi after evukele kwi-encounter, u-action wakhe washintsha immediately, hallelujah. Sibona esetha a stone as a pillar of God, hallelujah, ngoba kuyashintsha ukwenza if you have encountered the true living God, hallelujah, hallelujah. Yes, bazalwane, umpostoli on Friday uze wenza i-example yabonke, hallelujah. Lithi uthe ene uthi kuma crusades, hallelujah, 10,000 people will be healed, hallelujah, will walk kuma wheelchairs, basukume kuwona, because uBonke khona irealm le ayithinta, hallelujah. Because when you encounter God and encounter realms, hallelujah, kuyashintsha, bazalwana, amen. And nalana ke sizwa uJacob ezithathela yena isinqumo, hallelujah. Uthi if unginika ukudla nani nani, I will give my tenth to you, hallelujah. Kwaba i decision yakhe, hallelujah. He was not forced, he was not coerced, kwaba i decision yakhe. Uthi if ungibusisa, I will give all of my tenth to you, hallelujah, because mawuhlangana noNkulunkulu, all you become is for God's kingdom, hallelujah. Uyakhathazeka ngombuso kaNkulunkulu when you encounter uNkulunkulu, hallelujah. Umfundisi on Thursday, on Friday if I'm not mistaken, ukhulume about ibandla, hallelujah, Act 4, hallelujah, labazalwane base Antioch, hallelujah. But before that, bazalwane, siyathola khona futhi ku Act 4, hallelujah, lithi izwi kaNkulunkulu abazalwane bakhona babenikela ngakho konke, benikela even with their land, hallelujah, and they will meet daily, hallelujah. I'm sure akekho wayebalandela noma wayebaphoqa ukuthi hayibo, wozani nizonikela bo, kuyashoda ukuthi hayibo, wozani nizokhonza. Kwakuphuma ey'nhliziyweni zabo. Lithi iBhayibheli they will meet daily. Iyakhathaza leyo nto, but because they have encountered uNkulunkulu, babephokophela, hallelujah, khona kunjalo. Because if you encounter God, bazalwane, kuyashintsha. Ushilo umfundisi ngebandla lase-Antioch ukuthi babe yibandla eli-selfless, hallelujah. Uthi kwaphuma isiprofetho. Isiprofethi ukuthi ene kuzoba nendlala, haleluya, but we find labazalwane base Antioch bayibandla elincane, but banikelwa kumanye amazwe, haleluya, because of their selflessness, haleluya, because they have encountered uNkulunkulu, haleluya. Abazange bathi, "Hayi, ngoba nathina izoza phela, ake sigodle nathi siyizamele ukuzigcinela," haleluya. They never said ukuthi, "Hayi, lokhu kuzoba kwami nomndeni yami," haleluya, but banikela selflessly. So haleluya. So ke bazalwane, engifuna ukusho ukuthi may we be for God in all that we are doing, hallelujah. May we give back to God what belongs to him, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ubungambonga yini bazalwane uNkulunkulu ekuseni, haleluya, nangeminikelo yakho? Haleluya. Uyadunyisa uNkulunkulu ngeminikelo, haleluya. Yes bazalwane, he has kept you, he has protected you, haleluya. Yafika iCovid, yaze yadlula, zakhona ingozi zomgaqo, but zakweqa nje, zakweqa nje, uNkulunkulu ukugcinile. Besingambonge yini ekuseni? Haleluya. Let us come sizonikela umnikelo wokubonga, haleluya. Bazamile ukukuthakatha, bahluleka, haleluya, haleluya. Bakuzamile okuningi, haleluya. Isitha sizamile okuningi, sahluleka, ngoba nakhu ukhona la, haleluya. Ukuba uJehova ubengenawe lapha abantu bekuvukela, haleluya, ngabe sebekugwinyile ekuvutheni kolaka lwabo, haleluya. Ukuba uJehova ubengenawe, ngabe amanzi amaningi asewele phezu kwakho, haleluya. Akavumanga ukuthi ube impango yamazinyo abo, haleluya. Uyasazi isimo sakho, uyazi uNkulunkulu la ekudlulise khona, haleluya. Uyazi ukuthi kuke kwakhona la khona ungabi khona imali, ungabi nakho khona ukudla, kodwa ungalali ungadlanga, haleluya. There is God bazalwane. Ilokho nje bengifuna ukusho ekuseni, ukuthi besingembonge yini uNkulunkulu esigcinile, haleluya, unyaka uqala, haleluya, since wazalwa, haleluya, uNkulunkulu ukugcinile, haleluya, usindisiwe. That is the perfect gift, hallelujah. The fact ukuthi nje you are born again, hallelujah, into ongambonga ngayo leyo uNkulunkulu, ukuthi amehlo akho avulekile, haleluya. Ngiyacela nje bazalwane, sizeni sizombonga uNkulunkulu ngeminikelo yethu. Sizothi, "Ebeneza Nkosi, uhambe nathi kwaze kwaba lapha," haleluya. Thank you.